Nakho-ke ya, hayi, ngicabanga ukuthi uhleli kahle-ke manje. Uhlele kahle baba? Yebo, uthi ngisamgodole manje ngibandazi. Ngikhathazeki phethe ingubo yakho. Athi uyivula lana ivula. Yebo, ngiyabonga. Ngiyabonga nomzamo. Ukhulise kahle. Ya, futhi nobubele. Hayi, uqonda ukuthi Nomfundo. Angithi usho njalo baba Nomfundo. Umfundo hayi ndodakazi yami leyo ngiyamazi. Ufuna nomzamo lo? Akekho baba uNomzamo la. Baba, imina Nomfundo. Hayi bo, manje ufuna umzamo. Baba, lalela, akekho uNomzamo lapha futhi asimazi thina lowo muntu lowo. Baba, all right. Ma, kwenzakalani? Hayi, abamkhulu thongane yami. Kusho nje ubaba wakho ngathi uthe ukukhathala. Zethu. Ubaba ubukeka edidekile kancane kodwa uzoba right. Kodwa kodwa yindaba engangazi. Hayi, uyakwazi Nomfundo, kwazi nje kahle. Khululeka. Ukukhathala nje. Uyikhathalela ubaba sisi. Awuhamba ugijima umkhelela amanzi laphaya. Gijima. Zethu. Yini ke manje le? Ukhathele kwami phela. Zethu. Yini kanjani? Udidekile kanjani? Kanjani Zethu? Khuluma Zethu, yini yonke lena? Nkulunkulu wami. Ngoba nami ngingazama ukuthi ngiqhubeke ngihudule iy'nyawo. Lalela mfethu, siyacela ngicela wehlise umoya. Yazi ukuthi iyathusa le nto engikwenzayo. Cela into enzima la. Nawe ungalahlekelwa umsebenzi ngale nto oyenzayo, kodwa ngiyakucela. Ngizoyithola mina le nhlamvu le. Angazi ukuthi ngibheke phi kwamanje. Usafuna ukuthi ngicabange ngizoyithola kodwa. Hawu uyamazi ke nawe ukapteni. Yabona kusasa uzobe ngihleli la. Uzobe ifuna la le report. Lokho ngiyakwazi. Ngazi impela.